Kukhona-ke ubuzile ukuthi ngabe kusho ukuthini-ke ukuphupha ubona abantu phambi kwakho belwa noma-ke ake ngithi ukuphupha ngokulwa. Kodwa-ke mlaleli, ongakwenza njengamanje ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ungaphuthelwa-ke mhla sengibuya nenye ividiyo ngichaza ngelinye iphupho. Ukuphupha ngokulwa, amaphupho-ke lawa ahlukene kaningi ukulwa. Lokhu kungahlanganisa amabutho, ukuphikisana, izitha, ukulwa, ukuboshwa, ukukhuthaza, ukushaya ngenqindi, ukubangisana noma-ke kube ukuthi kunempi ekhona. Wena mlaleli ungahlala nje la ukuze uzozwa konke-ke lokho noma ngithi izinhlobo zokulwa ezikanjalo-ke. Uma-ke kuyikuthi uphupha ngamabutho noma ngithi uphupha ujoyina amabutho, sonke-ke siyawazi amabutho. Lokho kusho ukuthi-ke uzoshintsha umsebenzi maduzane, kusho ukuthi uma kunomsebenzi owenzayo, lindela ukuthi-ke uzoshintsha noma ngithi uzowushintsha. Uma-ke kuyikuthi uphupha ngempi, uma kuthi uphupha uyalwa empini, lokho kusho ukuthi maduzane uzolwa nomuntu osempilweni yakho, ikakhulukazi ekhaya. Kusho ukuthi ekhaya kini noma ngithi emndenini khona ingxabano ezoba khona ezodala ukuthi nigcine-ke senibambana ngezandla. Ngiphinde ngingene-ke kuleli lesitha. Uma kuyikuthi-ke uphupha ulwa nesitha, khona nje kwabuza ukuthi heyi, ngijwayele ukuphupha ngilwa nomuntu engazwani naye, singakhulumisani nhlobo. Ukuphupha-ke ulwa nesitha sakho noma nezitha zakho uwine, lokho kusho ukuthi-ke uzoba nenhlanhla. Uma kuyikuthi-ke uyasaba noma-ke uhlulwa yiso isitha, kusho ukuthi uzoba namashwa. Uma-ke kuyikuthi ephusheni niyabangisana, uphupha ukuthi khona umuntu-ke enibangisana naye noma-ke oyisitha, okusho ukuthi-ke kuzofanele-ke usebenze kanzima kakhulu ukuze uphumelele empilweni yakho. Yebo, uzophumelela kodwa kumele usebenze kanzima. Ukuphupha ngokuboshwa, uma kuwukuthi-ke uphupha ngokuboshwa noma ngithi uboshiwe, lokhu kusho ukuthi-ke izikweletu zakho zizokufaka ezinkingeni khona maduzane. Uma-ke uphupha uphunyuka ejele, kusho ukuthi-ke unesibindi futhi usebenza kanzima, uzonqoba izinkinga-ke empilweni yakho uphumelele. Futhi-ke uma uphupha ukuthi uboshiwe, kusho ukuthi ngelinye ilanga uzoba nodumo noma uphumelele emsebenzini lo owenzayo noma osazowenza. Kuwukuthi-ke uphupha ukuthi ushaya umuntu ephusheni, uzabangelwa amahloni empilweni yakho maduzane, futhi-ke ubudlelwane bakho abuzukuphumelela. Uma-ke omunye umuntu ekushaya wena, lokho uzivikela nje, kusho ukuthi-ke ukuhletshwa kuzokuphathisa ngamahloni. Kanti-ke mlaleli, uma ukuthi-ke khona la ungazwanga khona noma unombuzo ungabuza la kwi-comment section, sobe sengiyabuya ngizochaza-ke nelakho iphupho. Ningakhohlwa ukushaya u-subscribe.